Mntaka baba, isicelo sami kubahleli bemicimbi athi bemicimbi ngisho ngithi ngiyacela uma ngabe kukhona abakuhlelayo balikhumbule igama lenkeshemba. Ngiyacela ukuthi-ke bayikhumbule inkeshemba. Sengiyimisele sengikulungele ukuyokwenza imicimbi yabo ibe mnandi ngale ndlela eyisimanga. Bonile lapha enkundleni zokuxhumana kunalesitayela sakho lesi oshayayo bethiwa ngiyakwazi ukusilinganisa. Hawu ngabe singashaya-ke manje lesi engisibona nje siphithiza la kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana abantu abaningi nje la ko-TikTok, hhayi siyavungazela. Cha mfowethu-ke sifuna ukwazi-ke Nkeshemba uchazele futhi nabantu abafisa ukuxhumana noNkeshemba ngoba baningi abantu bayafisa ukumthola uNkeshemba, ukumqhasha futhi bayafisa ukuxoxa noNkeshemba. Ungabe indawo zokuxhumana bamtholaphi uNkeshemba njengoNkeshemba sifisa usichazele. Mntaka baba, abafisa ukungixhuma mayelana nokungiqasha nokunye bengangithinta kule nombolo le ethi 084 577 9868. Ngiphinde futhi 084 577 9868. Nalapha ku-Facebook bangayithola inkeshemba yasemba. Igama lami ngiyibhale kanjalo ukuthi inkeshemba yasemba. Nalapha ku-TikTok bayothola inamba kwibhayo. Lozona ndawo kwethu abangangithola kuzona. I-email yami mkhize wandile 313@gmail.com.